there is also a reason why lo osebumnyameni uma ezekukhanyeni kuhlahleka konke lokhu akuthole ebumnyameni ngoba uNkulunkulu ngeke aqhubeke la usathana agcine khona uzofuna ukuqala kabusha ukuze uma ekusebenzisa ungambetray along the way. Uthi uJesu umuntu owakha umuzi engenayo foundation enguye uwakhela ize. That is why uNkulunkulu umuntu emqala phansi ingoba kuzofika isikhathi la khona kulethwa ukuhlola emhlabeni wonke jikelele. Lo muntu lo ngena uJesu uye wabhu phansi kanti ithini izwi kuMatthew 7 around lapho verse 24 umuntu oza izwi lami athatha agcine uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakhe umuzi wayo edwaleni uma kufika ivunguvungu nezimvula enamandla usushaya lo muzi ngeke uwe ngoba usekelwe idwala. So ukuthola izinto usekukhanyeni it's one of those blessings uNkulunkulu ayekudalele wona whereby le path le ohamba kuyona usuhamba usubekwe kuyona wedwa laba ebebekade bekuconfuse ebumnyameni bekutshontshela izinto nawe ungaboni abasenawo lelo thuba lokuthi bekwenze ngoba manje ususekukhanyeni noza kuwena usiyabonakala indlela eze ngayo ukuthi kahle kahle uza nani. We all know ukuthi uma ngabe ama relationship uNkulunkulu wanquma noma hlasipa ama opportunities uma ngabe ewavala noma ke yiphi iminyango evala, there is always a reason. One of those reasons is to protect you and to help you ukuthi uqhubeke nejourney yakho in the faith. I've heard moments where ngilahlekelwa imisebenzi, I've heard moments where ngilahlekelwa abangani futhi ke nezihlobo zami I'm not that close. However, uNkulunkulu along the way wayengakha engikhuphula in this journey of the faith to prove ukuthi uma ngabe uzoza ekukhanyeni there are things that you have to lose. That is the price you have to pay. So now usathane ngiyakwazi ukuthi ahambe nawo uma ngabe ubambelele uNkulunkulu uyafuna ukuthi umshiye uNkulunkulu ukuze abone ukuthi ngempela uhamba naye. Anyone for that matter uma ngabe uhamba naye they want to attest ukuthi ngempela ungenile noma hlase iyazenzisa. Uma wena uhamba nomuntu unyawo olodwa longaphakathi olungene ngaphandle lo muntu akwazi ukuthemba in anything that you guys can do. Uma ke sibheka la in terms of the faith ukuthola izinto kuyagcwalisa abo mina anginazo lezi zinto lezi abantu abaningi abanazo kodwa yabo nje uma ngidla ngiyajabula ngithi oh God ngiyadla I'm grateful. Uma ngilele la ngilele khona noma ngireda ngithi oh God thank you. Everything that I do I'm grateful ngoba nginayo ekubeni nginaye uKristu. Yazi ngiye ngibonwe abantu la behamba ngeemoto ekangifunda nabo azi ukuthi angishale eholt efuna ngimbone ukuthi uhamba ngemoto nami ngiphamisa isandla because I'm not jealous. The reason why ngijabulele la ngikhona hayi ngoba ngingenawo amaphupho amakhulu, it's because ngibonile abantu abajaha impilo ibalimaza. I've been there at some point. Luckily uNkulunkulu wangivumela ukuthi ngibuyele embusweni wakhe ngaphinda futhi ngaba umuntu ophilayo ukuya kule process whereby now usushiya uNkulunkulu usuya ebumnyameni ukuthatha isikhathi eside ukuthi uphinde uphakame futhi because uzoqalwa kabusha whereby uba nothing. Hlala isikhathi ukuthi uba nothing mase kuyima udevelop ikhwepha nebalance yasebumnyameni uthi learn indlela zasebumnyameni before ukwazi ukuma ngoba phela ukwakha ama connections zasebumnyameni yes kubuye kulula kanti kusekukhona ubunzima obukhona ngoba yonke into yasebumnyameni oyenzayo khona isinqumo osithathayo and leso sinqumo one of the days whereby usukhatha ama ties sokulimaza. So ngalenkathi wena usuka kuNkulunkulu lithi izwi uma olungileyo eshiya ukwenza ukulunga ephindele emuva loyo uyawukufa nokufa. Uma ningambuyisi igazi lakhe ngiyakulubuza kunina. That means ngalenkathi lo eseqala manje sephindela la akade uNkulunkulu emkhiphe khona azombulala lo muntu lo
uzoba olunye uhlobo lomuntu. Kanjalo ke noma ngabe umuntu esephindele emumva ebetsheniwe uyadlubulundela, kodwa lokho kuzomenza ukuthi afe. Ukuba uNkulunkulu kuyasiza ekubeni umuntu wakhe, kukulethela amanye ama-connections which you don't have to work hard for. Ukulethela amanye ama-benefits and blessings which you don't have to work hard for. One of the signs that you've got something from God is to never work hard for it. Abonje lo msebenzi engikuwona, many people will kill to be where I am, but I've never worked hard for lo msebenzi. That is the plan of God. Most of the things I have, I've never worked hard for them. Singayithola uNkulunkulu ngoba izinto zikaNkulunkulu. What I'm trying to say is uNkulunkulu uyakwazi ukwakha completely akunyusa kise phezulu, kodwa kumele ube ne-patience ngale nkathi ekwakha, ngoba uma unganayo i-patience ngeke ukwazi ukuthola izinto zakho, ngoba kunezinto zaNkulunkulu ezilindwayo ukulindisa ngamabomu. Ngabe lento akunikeza same day, but because you don't have a particular quality usafuna yakheke, ngeke uNkulunkulu agembule ngabantu bakhe abayise kwi-level abangekho kuyona. Luckily uNkulunkulu ubona zonke izinto. Uma uNkulunkulu ekusebenzisa wakha ama-experience, wakha ikhwepha, wakha ukuhlakanipha, wakha izinto ukuze uma esebenza ngawe ube leli kholo leli elibukhali, eluqanduqandu, eligeqa amagula, ikholo leli lithi uma libone into hayi kalififi. That is the plan of God. Ngale nkathi wena uthi uyabona kubele ungaboni, uzenza inhlekisa ngoba phela kulabantu abahleli phansi abangafuni ukuphumela obala. Unfortunately, I'm not like them. Ngulo muntu le uma muphi ishumi ozoliveza athi hawu nanti ishumi lami ngiliphiwa uNkulunkulu. Kunabanye abantu abathi noma beneshumi belifihla ishumi labo bengavezi. So nala ekholweni uma ngabe uthi wena uyabona uhleli umile uthanda ukukhuluma kuphela ungafuni ukulalela, kunabantu abahleli phansi abazokujulile ngoNkulunkulu asebebadala evangelini abazokulalela bethi oh kodwa Nkosi yami isidalwa sakho siyakhuluma kodwa manje inkinga sisasincane. It's because lo muntu lona does not realize ukuthi he should be patient with God. Angisho ukuthi kurongi ukuthanda ukukhuluma njengami kubantu. Obviously ukukhuluma uNkulunkulu, obviously ukubhula uNkulunkulu, kodwa ke phela give yourself some time ukuthi uhlale eNkulunkulu, uhambe noNkulunkulu, ufunde izinto kuNkulunkulu ukuze phela uma usewuma phambi kwabantu ukwazi ukuthi add value. In Jesus name, amen.